Izakhamuzi zaseBarberton zithi zibhekene nezinselele eziningi zokugqoza kwentuthuko selokhu kwahlanganiswa umasipala uMjindi neMbombela. The moment uhlangana neMbombela ngilabantu bacale kulamba khona and service delivery ayikho nala sikhona khona nje umuntu uya-check around buka lelo hola lingcole njani. So we expect ukuthi si move forward silimasi but ngiyakwathi ku decide for bantu abaningi neMbombela nodwana ayihambi njalo. Nyalo ngiyaguga mina solo istandi sami asiphumi sase crash vele ngidophuka inyawo mfana wami angeke ngihlale ngingaphuki inyawo ngifuna uMjindi back. Lo mhlangano wanamuhla unike ithuba owengamela umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni ukubalalele izikhalo zezakhamuzi. Umphakathi lapha awaneliselanga ukuthi uDemarcation Board akabanikezanga incazelo efaneleko. Abese siyavumelana ukuthini masihlangane ngezithuza kaSeptember neDemarcation Board nomkhandlu kwamasipala nale committee yalapha eMjindeni. Siwazi ukuthola isizathu esigcweleko ukuthi kungani iDemarcation isifikelele. Lezakhamuzi zikhale nangokudlanga kobugebengu kule ndawo. Owengamele zokuphepha esifundazweni uthi bazobambisana nezakhamuzi ukulwisana nobugebengu eBarberton. Siku-stage nyalo seku-recruitment ukuthi siya-recruita ukuthi emaphoyisa uma sobusithethe ku-recruita sikhona ukuthi uma siyenda i-allocation sibakhumbule lapha e-police station eBarberton. Lokhu kuhlanganiswa komasipala uMjindi neMbombela kwenzeka ngonyaka ka-2016 ngesikhathi sokhetho lohulumeni bezindawo.